Ngiyayithetha inkosi enkulu yasezulwini unyazi lwethu. Amen. Amen. Angikhulele esihlabeni saseNdlunkulu bayede wena wendlovu ngithi angikhulele eNdlunkulu. Amen. Silapha Nkosi noma silapha bayede emkhosini kaJanuwari ngokuvuma kwenhliziyo zethu. Amen. Amukho umuntu osiphoqile. Amen. Amen. Kodwa njengoba silapha nje yapuma inhliziyo zethu zithi unyazo luThixo ayibonge. Amen. Amen. Ijandaba. Amukho futhi omunye simbonayo okufanele ukuba sihole ngaphezu konyazi. Amen. Ngenye imini izifiso zenhliziyo zethu sifisa ukuba ake size siyofika eNdlunkulu yakithi kwaZulu ngoba sifuna ukushalenja uhulumeni waleliswe. Amen. Amen. Njalo nje. Siyathanda uhulumeni waleliswe ukuba sitshele ukuthi ingani thina kuthiwe asilandele umuntu esingamazi nesingakaze simbone kodwa kuthiwa kube yena ozothola. Amen. Kambe lapho. Izifiso zethu ke siyafisa ukuba uhulumeni asisize ukuthi kanti yena mhla ewina amavoti wawina ngabantu abangikhaya. Savota ngaleli alanga sathi siyamkhetha unyaza. Amen. Amen. Esikucela uhulumeni uma engakakwenzi akhe amajele abanzi ngoba sifuna asifake phakathi sonke. Amen. Sizwa kuthiwa ngenye imini ngemihla kwa-Israyeli kwake kwaba khona iy'nsizwa ey'ntathu ezake zaphoqwa njengoba kuphoqwa thina nje. Kwathiwa ikhonze isithombe. oShedraka noMeshaki noAbednego kuthiwa zala enkosini uNebukadnezari zathi thina asingeke sasikhonza isithombe nathi sithi ngeke samkhonze esingamazi. Wena wangenhla siyacela ezulwini ukuthi basize sizokuthinteka abakhona eMarekane abantu bala izoba lapho kuleli. Kunjalo Mfundisi. Hey. Daniel
Yeah. Iyo le ncwadi abednego noTezari. engabe verse mabili 16 no 17 3 mabili Daniel 3 sicela onyazini sibambelela onyazini akukho omunye esizobambelela kuye Amen. Daniel 3 16 and 17 type Oh, Shadrach, verse Shadrach no Meshach, no Abednego, baphendula bathi kuyo inkosi uNebukadnezar, asidingi thina ukuphendula kuwe ngale ndaba. nathi-ke asidingi ukuphendula ngale ndaba yesikimishi asingeni usikimishi kodwa Shaya! Khona uThixo wethu nathi sisho njalo bayade sithi ukhona wethu Thixo esimkhonzayo ayibongo Amen. ukusisindisa esithandweni somlilo ovuthayo. ini eyijabulele online mabili verse 3 kuya ku5 hambisa Leso sendaba. Bangizungezile basungeze unyazi ngamazwi enzondo, bakusungeza ngamazwi enzondo alwa nami ngeze. yini efuna onyazi iphepha lithatha umuntu walo ahambe nephepha lakhe Amen. kuzosala abathi thina iphepha asilifuni thina esilifunayo unyazi sisonyazini Bathishana nami esikhundleni sothando lwami, kanti mina ngiyakuphumisa umthandazo. shaka Babeke phezu kwami yini lebekwa phezu konyazi okubi kufunani esikhundleni sokuhle, nenzondo esikhundleni sothando. isenethi Senithi. yini lebekwa phezu konyazi yeyami inzondo hey akuzongenzeka umuntu asebenze kuholo ongasebenzanga Amen. xa ubone ephepheni ngenye imini silaphana ezantsi enkantolo bake bayibuza indoda yathi imele leli sonto bathi wena ungumeli na yaqale yaphuma bathi nathi isitifiketi sokumele yasindondoza njengogandaganda uduma lokukhulu hawu awunaso cha kanti pho kwenzeka kanjani
yathi hayi ngangisebenza e-ofisi labameli. Hawu, kanti awuzange wakufundela? Yacha. Hey, imbuzi ithi mele thini? Kwayinkinga. Ngenye imini ezweni lakithi yathi inkosikazi hamba iyogawula umhlanga emfuleni, yawugawula ithe ugawula umhlanga yaqhamuka uneyingwenya, ingwenya yafika yayibamba inkosikazi, yahamba nayo phakathi kuseduze kule zemoto ezingaphesheya, yahamba yaze yasithela nayo. Wakijima ababe khona, wakijima bawubika ekhaya, abuya amaNazaretha ezothandaza kulo mfula, kwathandaza. Kwathi kungesenini kwabonakala ithunzi liqhamuka esazini nomfula, lesa kwangathi umuntu lowa, lesa ithunzi kwathiwa umuntu ngempela. Yesa nayo ingwenya inkeze emanzini, yesa naye yafike yambeka osebeni lomfula, yaphuma lenkosikazi ikhona. Mayibonge Nkosi. Bayibuza lenkosikazi, kwenzenjani mame? Ithi lenkosikazi, ngifice uShembe phakathi emfuleni, wathi ngwenya ngibuyisele emuva, lo mntwana angifuni naye. Aphakama umvangeli Manteng mayikhona. Ya, uyayazi wangakithi. Wakubo kwalowa nami umvangeli phakama. Wakubo kwalowa umina kwalowa. Amen. Nithathini. Ziphuma iy'ngane zabantu, ziphuma okubi ukuba umuntu uhambe endleleni kanti uhamba uyasola, lamaboto kuwe ey'nyaweni awukube wena kade usola. Hey, saphuma isilwana sifake olude uphaphe, umoya ungekho, lwenze nje sathi kwenzekani ngoba umoya kawukho. Ijoje nophaphe hawu maNazaretha, kwezenyanga ezulu yaphuma isencane yondile ukube kuleliswe lakithi kube isithi intombi sasothi udabule ibheji ade kubhejiwe. Bekade kubhejiwe kuthiwa sawake sibone uyongena eKhenani. Kuyothina eKhenani, uzoya kanjani eKhenani? Ngoba iKhenani yonyazi lwezulu. Kuyathi manje ufika kule ndawo kwathiwa hey, le ndawo akuyona ekaShembe, laba abantu baya ehlathini soke sibone bashiya intaba le kaThixo. Kodwa usufuna ukuza eKhenani futhi, awusayikhona ehlathini. Kanti ube nenkinga. Sasikhona ngenye imini inkosi unyazi lufika phezu kwentaba, lema kathi sibhalele esansi, lema lathula, bayibuka phethe isihlangu esimhlophe, bayibuka lema lathula, lathi du kathi suka lobhekuza lathi ngesihlangu, lobhekane lobuye lathi ngesihlangu, lobhekane lobuye lathi ngesihlangu. Roma mabili 16 and 17 Roma. Hey, abantu abalambayo bahlupha. Hawu, uqhaka iy'nkomo zomuntu ngenkani ngiyabafuna bonke laba bantu, kodwa unyazi kuphela engalifuni. Hey,
kungakubi uma kungathibuka amakhosi kulelizwe alandela amasela apha idinga leli baba ya shayini 16 naso ngiyaniyala bazalwane ithi inkosi yamaNazaretha iyaniyala maNazaretha ukuba niqaphele abaxabanisayo nangu umuntu exabanisa abantu hawu sihlobo sami nabakhubekisayo bephambene nokufundiswa enikufundileyo nidede kubo hawu ngolala ngingadlile monke ngadeda kubo la ungadlile awulala ungadlile ngenye imini kule nkonzo yobuNazaretha zaphuma izilwane zabantu ziphuma ngensika umlilo lokubhalwe ngayo kulesi sibhalo ukuthi abantwana bakwaIsrayeli bahamba emini kwakuyinsika ihefu kuthi ebusuku kube yinsika umlilo bezweni lesethembiso lesi esikulo eKhenana Amen. Amen. bantu bonyazi Amen. benzeni unyazi kimi Mika 6 Mika 6 Mika Sibona wangatha Sibona wangatha bantu bami bantu bonyazi ngenzeni kuwe na benzeni kini bantu bonyazi lwenzeni kini kubeka ngikukhathazile ngani unikhathaza ngani unyazi na ngiphendule nansi answer phendula that's an answer ukukhathaza ngani angifuni ngiyinda yinda kenye imini
ihamba ingane isihlobo sami iyotheza noma iyokukha umbila ehlanzeni ithe isendleleni siukhile umbila yafuka inzondo ngasho bayede yafuka inzondo akwakuyenyoka yafuka yadasa enganeni kati yaliwe kunomshado sithi siye emshadweni isuka lapha ekuphakameni ithi siye emshadweni yathi inkosi ungayi hayi izawuya yathi ungayi eshaya yelahla phansi kwakhasha umbila wagcwale esikhotheni yathi yavuka iyabaleka yabuya ilandela yabuya iphinda yathula ikhona undodana kaMvangeli ukhumalo simova lo sebenza la ngaphakathi nangomunye umshumayeli abayithola ithule endleleni bahamba bawubika lapha kwaNgubane yathatha lengane yasiwa kwaNgubane kuza kwenziwa njani abuye eMandazana ethi bathi umoya wakho awuze Nkosi basho kwathi ntambama yahlanza ingane yahlanza igwebu kwaphuma ihlule eliyinyoka ikhona mayibonge Nkosi Amen. Phakama umayina mayikho mayina mathenga ukuboka amathenga wembuzi ithi bese sosho sikwazi nesikubonile siyaxolisa amen sisezonyazini sinonile bangcwele uyazi nje ngale badlulane yini uyabona nje nginekhompi mina kade balamba wena wangehla zinkokhothi bonke hey sithi inyama sihle matabu Amen. ngoba sitheni nonyaza ayibonga Amen. yaphila ikhona umakoti wathi uyotheza yasivuka inyoka uqhuba ingane phambili yabuka yaphuma ngapha kwengane wakhalima kwathi hawu Shembe yayawa ingane nayo wabaleka wabhekana kuthe kusuku yapika inyoka yathi hey wena uyangibona ukuthi ngifile ngibulewe uwe ubiza uShembe ngifile manje uyabona ukuthi uhamba endleleni yami ubuya ngibulala futhi yaphi inyoka yathi iyobhekwa kwatholakala ipile iphuza impukane eziluhlaza endleleni kodwa ilokhu ibuyisa kumakoti wangibulala wabiza uShembe wangibulala alikho elinye igama yabuya inkosi sesibuya lapha entabeni yayidonsa intaba yayidonsa sathi sisuka lapha sihamba siye emakhaya ukhona igalaji esingale yabuza insizwa emisuka phi sathi sisuka la eKhenana ithi hey ngibona indaba elikhulu ebusuku ngibona uShembe edonsa intaba phansi ehamba nayo ebhekeni yakade kwathiwa ayisekho intaba lapha isingapha Amen. Yeah, we done it before. hey inkomo zathi Shembe ebongo Amen. umuntu ongamasi kuphela
Oyazi ekhaya lethu inkomo yake inkomo yesiswa isuka eFrayhead yesiswa inkomo yasabalaza yakitima yangena ngaphakathi inkomo yashona lena iyabuza inkosi yamanazareth nifuna ukuyenzani hoyi baba inkomo enoningi siyayithanda izongena empepeni ithi inkomo khaba ngiyavuma ukwenza umsebenzi kaThixo kodwa nginengane lapha eswini izokwenza njani umsebenzi uzokwenziwa yimi ingane ephakathi kimi eswini izokwenzani yona ithi inkosi yamaNazaretha esehlalweni ithi isuke le nkomo kwathi isuka kumola phakama umola umola somude yathi inkomo ngisuka kubokala kodwa ngimithi ngizokwenza umsebenzi ngiyaphuma mina kodwa ingane kuthiwa imali inkosi yatamba ithe njena yabuya inkomo yathi ukhona omunye njengami Makuyilelana ikhulume indlela exakile kuleta konke esibi ngakho sihlala nje uhulumeni yakhulume ngaphansi ayizini akese lithi wafika leyithi wamkunyoni edokela ufuna uthatha leyikhunda wabuye wafika Ya, kavele sifuna ukumbona. Yena udayisa lebani. kuphi manje kanti ukhona umuntu uphamba ngenkampa yangena kulo akukho uthandweni unothando sasizithi sohlola indlela thina la kanti sishinto esingayazi sithe silapha kwathiwa ababuye sesiyaphuma izitsha sizokukhalisa sabuye saphindele kwathiwa sesiyaphuma manje yathi inkosi uma kwenzeka nolale konkosi la indlela Lathi mayifike lapha embeka sanyenyoba thina saya inkosi uswana nangibhala saya enkosini nangibhala hey ilanga salibona nathi phezulu unganjani makudlula wathi ayidlula kahlula hayi lenkonzo madoda hayi manje hayi
zahamba izinto zabantu sathi safike enkatheni kwasekumnyama sekuthe thina esasihlezi sibuzana sonke sithi kuzokwenzeka endleleni nobani oyiphethe isagile wasizwa ukuthi sisahamba ngakho Laskona. kwethembele endagile Laskona. Sathi mase zehla asasi thina silokhu sihamba nje sithi sihamba sodwa sithe sesiphansi siphikelele lapha esibhifaneni siyabona osehlalweni uhleli ngemuve evenini ufake ezamasosha sathi kanti idela kufa Amen. wahlala lapha kwaze kwashaya u4 yakuze kuhlile izinto zabantu kanti sehlela wena thathi iphepha lakho uye kini umuntu ngomuntu akathatha abamthanda sobona ukuthi uyohamba nabangaki awu John 1 Yeah. uJohane wokuqala uJohane kwabancane baba kwabancane lokhozi Johane 1 verse 19 2 verse 19. Johane verse 2:19. 2:19. aphuma Baphuma kithi yebo baphuma kuthina bahleli lapha nje baphuma ekuhleni kepha babe ngesimo abakithi babehleli nephutha ekuhleni akubona basekuhleni ngokuba uma babe ngabakithi ngokuba uma babe ngabasekuhleni ngabe bahlala nathi kepha baphuma ukuze kubonakaliswe ukuthi akusibo abakithi bonke uyena wasekuhleni hamba kuzosala wasekuhleni kusaseni selekuseni kodwa zoyikhakha phambili mzala ithi bese kuzongena amakhosi nanka amakhosi akukho ngisho ipholisa lithi uyabuza umthetho baba umsebenzi wonke wakho cela ukuba esukile kubuyisele amazwi maningi Nkosi ayabuzisa. Amen.